ngibingelele bonke abantu abadala befundisi abakhona ngelihle igama lenkosi. Amen. No mama ubefundisi angivele nginibhanqe ngale lobufundisi nonke yenzela ukuthi ngingathi omunye umfundisi kanti umpostoli omunye ubishop. Ngenzela ukuthi ke kungabekho umuntu ozongithethisa athi mina ungibalanga. Amen. Ngiyababingelela ke nabantu abasha ogogo no Sunday school ngelihle igama lenkosi. Amen. Nase niba serious nje bazalwane kanti anifuni ukukhipha imali. Into ebeyiphutha la Namduli ukuthi kufika ukudla abantu bengekanikeli. Hey abantu bathengile lapha. And manje ngiyayibuka le mali lokuyale. Manje ngabe siqale saqala la. Sase sayodla. Abantu bayashesha ukulamba mabenganikelanga. Ukhona ozosifundela namhlanje. Amen. Iyahlupha ke lento yokuthi udlala ikeyboard usumdala. Ngimdala wena kunezintanga zami. Ungangibuki nje ngimdala. Ya ngimdala kunezintanga zami. Angithi asibanako ubaba nje okwanamhlanje nje. Kodwa kunezintanga zami ngimdala. Iyahlupha ke lokudlala ikeyboard usumdala. Kuyasho khona ukuthi bekumele ukuthi sengihlala ngale kusethwa khona isound. Hallelujah. Bazalwane musani kuba serious ngizoyifuna ngempela le mali yazi. Iticket siyazi walithenga last month ungaqamba manje ukuthi ulithenge ngale mali ya this month ikhona nje. Le into sisho. Angithi soyikhipha bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Asimfunde ke uIzenzo chapter 3 verse 3. Amen. Sifunde nje uverse 3. Ukhona ozosifundela bafowethu? Kube ngiyasazi isiZulu ngabe ngiyayifundela. Izenzo nikhuluma isingisi acts ke. Angiyazi ke ngesisuthu ngiyongixolela. Bazalwane. Izenzo chapter 3. Ziphi into zokunikela kuqala kaMdlula azikho? Angiboleka isihlalo ngenza ukuthi ngizoyibona kahle mayizi. Zikhona. Mazi ngekho lethi isihlalo Ziyazi okay, funda sisi. Izenzo chapter 3. Yeah. Isihloko sifundeka kanje. Yeah. uPetro uphilisa umuntu oyisishosha. Yeah. Kwathi ukuba abone Yeah. Kwathi ukuba abone oPetru noJohani beza kungena ethempelini wacela ukubekelwa isipho. Verse 6. Kodwa uPetru wathi Yeah. Isiliva negolide anginalo. Yeah. Kepha lokho enginakho ngikupha khona. Yeah. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha hamba. Igama lenkosi leli izilonke bazalwane sithi amen. Ngicela ukuthi ke le gang labazalwane abangapha bazonikela ngapha laba abaphathi nendawo bazonikela la bese laba abangapha sicela ukuthi banikele ngapha. Nina engapha emva kwami nizonikela ngala. Ngizobe ngigadile. Amen bazalwane. Sekuse siyobona ukuthi eliphi ibhakethe elingagcwelanga. Yeah. Shuthi ilaba nalaba. Amen bazalwane. Omunye kumuntu angizukushumayela bazalwane ngizoxoxa ngoba mina ngifuna imali angizange uzoshumayela khona uzoshumayela. Omunye umuntu uyoyibuza into eyodwa ukuthi ngilifundiswa yini iverse elithi umuntu akana mali kodwa ngibe ngifuna imali. Amen. IBhayibheli ke lasifunda musana uba serious nizongithusa. IBhayibheli leka sifunda khona ke bazalwane lithi ke uPetro noJohani bahlangana nesishosha egate mfowethu. And iBhayibheli the way eliveza ngakhona indaba yesishosha alikuveza ukuthi walimala noma kwenzeka something kuyena. Wavele wazalwa enjalo. Amen. Now uma eza siyababona abantu emarobotini everywhere we go abangaboni befike bezocela ngesiketekete bezocela imali. Amen. So masiba categorize according to South Africa sithi bane disability. Amen. Siba categorize kanjalo. Amen. So uyambona ukuthi lo muntu ziningi izinto aye disadvantage ngazo even nama masimfaka kuma categories siyambandlulula noma simkhetha ecaleni.
Now lithi ke iBhayibheli lo muntu wasuka wayohlala eminyango. Nako ke la ngiqala ukubona kwakho umuntu ohlakaniphile ukuthi into oqala ayiqonda ukuthi abantu abeze tempelini akwenzeki iphutha beze bengasiphethanga isipho. Even though he was disadvantaged ezintweni eziningi, kodwa waba na umqondo wokuhlakanipha ukuthi akwenzeki iphutha. Kusho ukuthi kumele umuntu oye etempelini aphathe isipho. Angazi ke bazalwane ke izipho ayifani, angizange ukuzofundisa mhlawumbe sibuye emabandleni ahlukene. Abanye bapha ngokusula izitulo, abanye bapha ngokuklina ebandleni, abanendlela eziningi zokupha. Kodwa ke namhlanje sinama ashayithu siyiklinela, angisikudingi lo, sidinga nje imali. Sidinga nje imali, le sound isoyibuyisela emuva le. Ziningi izinto emele sizenze. Angizange ukuzodinga into eningi ba ngizodinga ini? Ungasiqoqisi nezitulo futhi soyiqoqela angithi ukhokhile itikiti. Ungabi nenkinga namhlanje nje ngizodinga imali. So lo mfo ekubeni yonke into eyayilimited kuyena kodwa waba neassurance ukuthi surely umuntu ongena etempelini isipho usiphethe. Now kwenzeka ke into ke ebhlungu ukuthi angahlangani nje nomzalwane kodwa ahlangane nabapostoli. Now phithi phatha abapostoli abanayo isiliva negolide, kodwa into abanayo igama lika Jesu. Kungaba iphutha ke bazalwane ukuthi ukhona ke wakhuluma la wathi sesijagule kangaka senza yonke into siphume singenalo igama. Mhlawumbe inkonzo sezophelela khona ozoshumayela njoba sinikela senza inkonzo. Kodwa bengithi nikela unegama, ngoba kuyenzeka mfowethu unikela imali eningi kanti ugejile egameni, kube ngathi umnikela unamandla kanti igama ongenalo. Ngiyacabanga ukuthi ziningi izinto ezikulahlekela ukuthi ngabe wena uyakhona kodwa kwalahleka igama. Awuyeke ukuthi mawufika kuma conference uzokwenza friendship, uzo socialize, uzo networker, there is nothing wrong. Kodwa mawufika nje ku conference awukufuna igama. Mhlambe ke omunye uzethi namhlanje ngifuna babonele rokho lami, there is nothing wrong ukuthi lokho lakho lisho, kodwa nje ufuna igama. Yeke lento yakho ukuthi ubuye lesithomoyile lapha saqhwechwa. Awubuye nje uliphethe igama. Singadumi nje ukuthi siqhwechwa kuphela. Ngifuna ukuthi nje namhlanje mawunikela ukuthi khona nje lo mfana okhuluma uzonikela nje egameni lika Jesu. Ngoba bazalwane next week isobe siku night prayer, next week isobe sikwenye conference, kodwa singalahlekelwa yiloko ukuthi the main purpose yokuthi sibe la igama lika Jesu. Kodwa beningeke nihlabeleleni bafowethu bese size lokhu singashayisani bazalwane, angizokuyibuka kunankinga. Ize le group engapha izonika endithenge kakhulu labaseduzane nesitolo. Ize le ngapha izonikela nize nathi bafowethu size kahle singashayisani. Ubungahlabela dadewethu.